uNkulunkulu akakulonde kama kopastor waningi. uNkulunkulu akavula iminyango yempumelelo. Inamba uyoyisensa kusona nekuseni ya-5 ntambama. Uma ungumlandeli wechannel, ungawusense WhatsApp. People keep flocking into my WhatsApp. WhatsApp. Angikuthande lokho. Sibheka la eTwini Hlongwane lisawubona bhuti. Mina ke ngibhuphe beshaya umuntu wami. She dreamed of her boyfriend being beaten up by people. I don't know ukuthi abantu abazwayo or abantu abangabazi. So asizothi thina uma uphupha umuntu kuwuphawu lokuma eshaywa lo muntu, ngoba lusengasho lingenzeka ukuthi ngeke umkhulekisa ngoba kungenzeka wakhela uzungu olubi izitha futhi angasathola ukuhlaseleka engalindele. Amahubo 7:10 ngokuba izitha zami zikhuluma ngami nabawuhlomela umphefumulo wami bayahlebelana. Kuyenze uphupha umuntu bemshaya vele. Yabo? 2. Kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu uphawu lokuma eshaywa, lusho ukuthi lo muntu ubhekene nezitha ezimbi ezimhlanganyele ngemithi emibi ziyamgadla. Izenzo 14:19 kodwa ke kwafika abaJuda bevela ke-Antiochiya nase-Ikoniyo sebezivumisile isixuku bamkhanda uPawulu ngamatshe bamhudlela ngaphandle komuzi bethi usefile. 3. Ngokujwayelekile uma uphupha umuntu kuwuphawu oluhle uma eshaywa, kepha ebehlule laba bamshayayo, ekwazi ukubehlula noma ukuphunyuka kulabo bemshaya, ngoba lusho ukuthi uzozinqoba izitha ezimvukelayo futhi nezigadlo zabathakatha ngeke zibe namandla okumnqoba, kepha sizonqotshwa sona. uDeuteronomy 28:7 uJehova uyakwenza ukuba izitha zakho ezikuvukelayo zibulawe phambi kwakho. Ziyakukuhlasela ngandlelanye, zikubalekele ngezindlela eziyisikhombisa. 4. Omunye ayibheka kanje, ngokwesintu uma uphupha umuntu kuwuphawu lokuma eshaywa, ngoba lo ngakhomba ukuthi ngenzeka lo muntu uzokohlelwa okubi futhi uzosokola ngoba eshaywa yithongo, ngoba ephambene nomsamo wakhe. Ngabe ukukhuluma kabi ngawo noma ukukhona kwenza okungalungile ukuthinta umsamo, bese isidalwa siyamshaya. Yabona? 5. Ngaso futhi isintu uma uphupha umuntu kuwuphawu lokuma eshaywa, lusengasho lingenzeka lo muntu uzokohlelwa okubi futhi angasokola ngoba eshaywa yidlozi uma ukuthi umuntu kamoya, kodwa engafuni ukulandela ubizo. Siyabonga. Besibhekela umuntu umeshaywa ukuthi nako ungasho yiphupho lomuntu oshaywayo. Siyathoba.